Bafowethu babukeli, igama lami uSibongiseni wakaMthetho. Asisela endaweni yase yaseMkhabangwe la kunomcimbi khona kasisi. Sesimbonile ke, ade ngimbheka zonke izindlu ngaze ngamthola usisi. Ubesaphophotha ngoba nimbona nje usayilungisa. Simphuthumile, usazogqoka, eqhubeke nokugqoka. Sisi, unjani? Ngiyaphila phethe, njani? Hayi, ngiyaphila. Bengisacela utshela ababukeli igama nesibongo, mama. Oh, all right. Igama lami nguZanele waButhelezi. Ya, uZanele wakaButhelezi, senizwile babukeli. Besacela usisi, usisi kahle hle la ekhaya umdala uphathi nendawo, uSizanele? Hayi, ngilandela nje osekugcineni. Bakhona babe baningi, bese kuba khona mina ke, bese kuba khona okugcina. Ngoba sesizwile-ke babukeli-ke, sivakashile, simenye wena-ke uSizanele, umnikazi womcimbi. Bese cela sichazele usisi lana ukuthi usimemeleni, lolu suku lungani, lunjani kuyena. All right, namhlanje mhla ka-9 April ngimeme iKalamba Films ukuthi ngizongithathela ama-video nama-pictures omcimbi wami. Umcimbi wami, it's about umkhehlo or umemulo sort of and nezibizo. Ngoba senizwile ukuthi kuwu-two osukwini olulodwa nalana-ke kufunywa ngendoyelwane, yonke into ikhona-ke ke. Bezocela ukubuza kuSizanele ukuthi-ke as umndeni, ngoba uhlangene nje, kukhona nomkhulu, uzizwe njani bake banjiswene obhuti benza lapha nalapha ukuthi usuku lakhe lube impumelelo? What I can say is that I'm so excited. I'm very happy because my family, they are so supportive. Actually, my dad and my brothers, my sisters, everyone, they are supportive. I am so happy. Ya, ngane zakwethu, banizwile uSizanele ukuthi uthi uhappy kakhulu. Engizokubuza kokugcina kuSizanele, as abantu laba abazayo abazofika la ekhaya bezombathisa, uzizwa kungabantu abanjani, be right for wena or abantu enibambisene nabo kakhulu, senihambe iminyaka emingakanani nibambisene, Sizanele? All right, ngathini, noma ngasisi isikhathi eside kangako, kodwa hayi cha, khona ngiyazibona bhuti ukuthi ngikhethile. Ngane yakwethu. Ngikhethile, ngikhethile and nami futhi ngikhethwe zikhona iphelele. Awu, ngane yakwethu. Ya, sibonge kakhulu osukwini. Sisazoqhubeka sinoSizanele, simbuke la khona segqokile, ngoba umbona njengamanje ukuthi ubuhle bendalo khona. Usazoqhubeka ke eyogqoka uSizanele, simdedele and thina njengeKalava Films sisabuya ngoba simenyiwe, sisazoqhubeka futhi nokuhamba igceke lokho, ngoba kuthiwa sihambe yonke indawo yala ekhaya. Sizanele, siyabonga mama. Thank you, thank you so much. Siyabonga.